Wengane zakwethu ikhihle sikaNandi intombazanyana encane ebeyisafunda isikole ebeyijola enomjida kube ngaphasi kweqembu leWestgang nodutshulo wabulawa amaphoyisa osukwini la izolo eNanda. Bafowethu impela phamba siligibele lolu daba ngicela banqale nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje masaqala ngani channel ake wenza kulungile uciphize subscribe nawe notification bell khonza sithola zonke izindaba eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela ikhihle sikaNandi intombazanyana encane esafunda isikolo ebeyijola ke nomjito bengaphasi kweqembu leWestgang. Kanti ke wengane zakwethu impela umjito udutshulo wabulawa osukwini la izolo amaphoyisa ngesikhathi ke impela nake betholana ke phasi phezulu khona phana ke eNanda. Bafowethu impela yona ke lentombazane ibhala nje naphana ikhasini lakhe lawa Facebook yathi khona ke bisifanelana kodwa ke kulungile masijabule ke izitha ebesho abakushoyo kodwa ke baba kaQhawe yimina olaziyo iqiniso lakho futhi ke uyohlezi usempilweni yethu sinoQhawe. Uthi ngiyazwela mina kakhulu ngoQhawe, mina ke angimazi ubaba wami nengane yami ke izokhula ingamazi. Kwazi kwabhlungu futhi ke angifuni ukungasho kubike kakhulu. Hayi ke wengane zakwethu impela ishwa njalo intombazanyana ke encane beyisafunda ke isikolo njengoba ke impela ke umuntu ke obobonisana naye phana kwezothando bengaphansi kweqembu leWestgang edutshulo wabulawa phana ke kosukwini la izolo ke amaphoyisa ke eNanda. Kanti ke wengane zawuthi impela yona ke lentombazanyana ke encane bese seyibhala lapha kuyona ke ibhayo ekhasini lakhe ke lokwa Facebook lapha ke eveze phela kusuku ke lapho ke ubaba kaQhawe ke edlule khona ke emhlabeni wazi ke wamenshina ke nalo ke igama ke lika baba kaQhawe. Bafowethu impela ke ake nizifundele ke nani ke lo mbhalo ke wayo ke lentombazane ke ebeyijola ke naye ke umjida ke bengaphasi kweqembu iWestgang. Hayi ke bafowethu impela thina ke simboso sethi MTV sithi nje bafowethu ake sehle ngobonda idibana kuyona ivideo elandelayo.